sanibonani. Makhandlela amuhle Nkonzo. Bafowethu isamini impeshana zisekhona. Kodwa ezinye zazo Monday. Ezinye zazo Monday ngevala. Monday. Kodwa sizoqhubeka lesohlanga. Esizoqhubeka ilesohlanga. Bese nisifika 6000. Lezi ezinye ziyavala Monday. Kodwa sizoqhubeka waze kufika u25 ilesohlanga. Ngaphandle indliso lephupho nimele kwindliso lephupho mangikunika uzenzela 2500 mangikunika uzenzela 2500 idliso lani lephupho edliso umuntu ekude avaleke imizwa yabanye abantu iyavaleka imizwa nothi uthi makuyindoda livuke cha liyavuka nje kahle into eyenzakalayo mabe umenzile wena ngeke lize livukele omunye umuntu ngeke avuka akuvumi emzimbeni nje uzizwe ngabathandi abanye abantu uzizwa nje ufunga wena ngisho eqhuzuka akabafuna abanye abantu uyalwa benolaka manga ukuthi khona umuntu omshelayo nonjani nothi ukuthi ebulala imizwa into esenza ibukuloywa njenganokuthi mawudliswe ngephupho uloywa angithi uyadlulela uvuke sonyanywa abantu maka kwisichitho angithi soke lokho esikhuluma ngako okwakho umuzi ukuthi isithunzi sakho mangingena lento ingeke ngephupho usale isithunzi sakho kulomuntu akabi khona umunye ayomcamanga sisho lokho futhi samileke indaba isasho njalo sesona izohamba nje izizo lephupho kodwa nalo futhi uzovalwa maduze mawuhamba kancane usindwa inyawo bye bye.